Ah, mshayi waso. Hola. Ndoda amadoda. Eh, ngihamba kanjani? Hamba kahle wefowethu. Eh, wajabula nje namhla. Hayi cha mfowethu, siqale nje la mfowethu, uhamba kahle mfowethu. Akamba hlili la nje hayi. Hayi, kona leshisa impela we bafo. Eh bafo, cha khona indaba engifuna siyidikide la. Yini kwenze njani? Eh lento oyenzile kwabafana bami ihloko cha ibe inhle kakhulu bafo. Ya. Cha ibe inhle kakhulu nje impela ngoba nje kube awuyenzanga le yanto bafo ngabe manje besihlanganise nobaba omkhulu bethu manje. Hayi ngabafowethu singaba ndawonye ngeke sibuyelelane igazi lichithe ngakuthina. Melichithe kwabanye. Ya bafo, kodwa ke uma siqhubeka sigcine khona. Ya. Bathi umshayi waso. Ufofayo. Umshayi waso. Indoda ishintshanisa amantombazane. Hawu yazi nawe i-hour ne-hour. Lokhu wathi bhucu. Bhucu. Ungayeki webafo. Eh. Asonke. Manje Ntomane uzoyenze njani indaba yalo mfowenu oshonile? Ukuze kube njani mama lokho? Ngathi sahlele mina nje mama ngizombuza indaba mfowethu ngoba Cha mfethu Ntomane ngiyabuza phela. Ngoba wena kubona engathi nje urelaxile ngale ndaba le. Ngiyazi mina mama ukuthi ngiyekelile le ndaba le. Angifuni indaba exhamazelela. Angifuni ukuze ngengqondo kuphapha. Wena shuthi nje uzoyeka nje lokhu nje kuchitheka igazi. Cha ngeke ngiyeke. Mangase kushona omunye umfowenu uzothini? Uzothi usarelaxile futhi. Ngizonza sure lokho mama ukuthi akwenzeki. Ngoba shiyo mfethu oyedwa ngizonza sure ukuthi lokho akwenzeki. Ngizwa lento oyishoyo nje mama. Cela ungilalele mama ngicela. Cela ungithembe ukuthi ngizonza sure ukuthi akasekho omunye umfowethu uzohamba emhlabeni. Cela ukuhamba futhi la sambeni. Yazi sana sami, asikaze nje thina siyikhiphe njengezinye iy'ngane. Ah, sesizohamba sana sami ama sekumesekhona. Ngiyabona. Ngempela njengoba sohlale kanje sibuka ulwandle oluhle. Mfethu yenza intombi yami mfethu. Isicaca sex so. So. Ratha ntokazi. Ngiyaphila bhuti wami njani? Ah ngiyaphila nami. Hayi la ngize ngisidla bo. Ya bhuti wami. Eh ngoba yabona lento yakho le ngibangela isicefe. Cela ukhuze bandla uzolimala. Ngiyacela bandla cela uwehlise imali uzosidubula. Yabo la ngize ngisidla ngiphi inamba yakho ngoba Bhuti wami ungayenzi leyo nto. Eh, eh, Thethula wena, thethula. Nayi bhuti wami. Hambe kahle ke. Eh, bhuti. Wena isicefe. Yezwa? Yezwa? Amasiya. Yobalinye mfana wami. Yobalinye ukubamba nami. Oh, mama, sweet in my love, oh yeah. Awuqome ntombi ngini mina ngilala ngedwa. Sawubona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngithi sesizothi bayigama kanje. Owami. Ngiyazela igama isibongo. Cha mama mina igama lami nguMvela. So ngesizathu sokuthi ish ngiyabona nawe ngathi khona la ujahe khona ngicela ngishiyele ama-numbers akho. Bathi ubona okuchazayo ngithi lo, wena uzoshada bani ngithi lo, ufuna ukuvuka. Sengikhathele entweni lokhu nikwebhana. Njalo nema nibonana niyakwebhana. Bengibona kungcono vese siya niphume kumina nami ngizophuma kunini. Kanjani? Bengihlukane nani phansi. Kanjani umile? Kahle. Kuzokwenzeka futhi lokho. Oh, mina after konke lokubekezelela kona, uhamba ne-ex yakho phambi kwami. Ungayicabangeli imizwa yami ukuthi mina ngiyophatheka kanjani mina as intombi yakho, wena uhamba ne-ex yakho. Ngathi ngikubuza ngaleliya langa lela ukuthi wenza ngabe lento engiyibona yiqiniso yini, wangiphendula wathini? Shuthi kahle kahle wena ucabangela imizwa yakho, imizwa yomunye umuntu awuyicabangeli. Mina Mmeli uyazi ukuthi ngiyakuthanda and ukuthanda kwami ayi ukuthi ngiyazenzisa ngakho, ukuthi angazi ukuthi anginayo indlela namazwi okutshengisa ukuthi ngiyakuthanda, kodwa wena uyabona ukuthi ngokwazi ukuthi ngikubekezelele lo doti lo ukuthi ngiyakuthanda, kodwa wena uzongitshena lento ongitshena yona manje. Mmeli, covele ukhethe phakathi kwami noMbali. Ya, vele ukhethe phakathi kwami nalo. Ubani lo? Ya ningahleni nibanga isicefe lokhu nikwebhana la. Olwethu angithi uyazi ukuthi mina sengahlukana noMbali. Si-ex. Manje sikho isidingo sokuthi ngikhethe. Oh, kodwa nisabonana. Lokho kusukela namhla kuphelile. Ukuthi wena noMbali niyabonana. Ya. Mina into yami nayo ithini? Ngale nto yakho nje wena usuyibona u-right. Pipi elincane. Abaphansi manje sebevumile and angeke sidive. Abaphansi yazi bathi mangikhuphuke ngifike ngiphethe. Kushayile. Hayi kushayile, kushayile. Hayi kahle kushayile. Woza yokugcina. Hayi mina nje ngicinayo. Biza biza. So, So uyaphina. ya. Ukraine. Eh. Umbizele mngane wakho kuthiwa owami. Le mpofu le. Lapha kusheshe. Yile baba, yile. Wena uzoshada bani ngithi lo, ufuna ukuvuka nobani lo, dali mina ngifisa ukuphila. Sikhona nesibathi azi ubusuku bonke angilalanga. Serious angilalanga yazi. Akwaphela ngaqonya, akwaphela ngaqonya intokazi ehle kanje. Ngilale nje kanjalo bese ngijwaye ukukubona. Ngifisa ube inkanyezi yami engiyibona mihla namalanga. Abanye beyibona ebusuku kuphela. Serious. Kepha yazi sengishoda ngento eyodwa vo. Into ezodedelisa umzimba nje. Dedela umzimba kuhamba float yabo. Mawazi kahle. Abantu bawungangitsheli thina. Ngifuna isimanqa. Bathi ubani okuchazayo ngithi lo, wena uzoshada bani ngithi lo, ufuna ukuvuka nobani lo, dali mina. Uzanani? Uphuthume la. Azongibizela ngitshela. Yebo bhuti. La. Ngifuna ukuthi umnqoxe ngale nkabi kukhala amadlozi. Bethi yini futhi? Yo. Awubheke kanje. Bhuti omdala uyazi nawe. Awuphuthume ubuka kanjani? Awu. Okawolope. Ay ay ay. Ay ay ay. Okawolope. Ake bafana sisukile and angeke nime. Bonke abaphansi manje sebevumile and angeke sidive. Abaphansi yazi bathi mangikhuphuke ngifike ngiphethe nginje. Lamahlathi ngathi kumele ngiwakhumbuze ukuthi aweke.